mina insakavukela umchilo wesidwaba. Mina ngisabumbananga ngihlangene phezulu phansi ngamaheha. Okuhlula amadoda kuyabikwa nawe umongameli khuluma iqiniso. Lesitulo ahleli kusona siyidoka kwena ngoba kuba sekusibuke kubalekela abafelokazi basemalikana abadinga impendulo ngokufa kwabayimbaba abafa belelo ukukhushulelwa uholo ukuze bakwazi ukondla kahle imindeni yabo. Phela iminyaka eyishumi kufa abasebenzi abayishumi manje abalandelwa ngabanye abangama-34 kodwa umehluko nale nkululeko ekuthiwa khona ngiyiboni ngicela ningitshengise yona ngoba ngenxa yokuncipha kwemisebenzi intsha zinomsebenzi wokuzinciphisa emhlabeni. Selingamane nidlala umdlalo wamagendo wokugabiselana ngamaqembu epolitiki enowathandayo. Kepha iqiniso ukuthi kubo bonke labo sopolitiki akekho ingilosi, bonke bangojudasi bafihlelana induku emqhubeni. Osopolitiki sebangabashunqisi iphalamende liphenduka umuzi wakwadladla omunye phezu komunye ngoba omunye bese khona somunye ukhipha impilo. Ngamane sibuyele emuva kuyisana ubandlululo ngoba ngaleso sikhathi indlela besingayiqedi nabelana amafa ngeyimali ezishisiwe ezithathwe ngozwane. Ikhuphuka kanjani intela isizwe sisalambile amathuba omsebenzi anqabile noma ninindaba ngoba vele ningosidla kahle namsebenzi. Kwezasekhaya khona bathengisela abantu abangasiba seningizimu Afrika amaphepha nemininingwane yelana kwelakithi. Mina ngibona ukuthi nizosifaka engcupheni ngoba ngokungayiphathi kwenu sizolahlekelwa yizwe nomhlaba wakithi ihlandla lesibili bakithi. Upetrol ukhuphukile kuningi kulomhlaba. Ngiyakhumbula sizilisa inyama kuthiwa sobulawa ile sifo esigcina ngo-osisi kambe sibizwana ngiyasikhumbula u-500 billion wafika nokuvethi bekuthiwa kuzovula ngawo amathuba omsebenzi ukuze kukhuphuke umnotho. Unyamalele njengale sifo se-listeriosis. Chabo ziyaqanjwa lezi zifo ezikhandela ukuqeda indlu emnyama kepha soze safaka intando yomuntu thina singezi kaJude zingunyaka. Ngithe uma ngiqoma inkondlo kwavele kwavuka uHector Peterson kabusha uthi le nhlamvu abulawa ngayo iyona emenza angenelana kumina azondlulisela isazelo. Ikusasa lalezo likuthini nabanye abantu sizibulele ngokuthi indlela ibuzwa kwabaphambili. Namhlanje basey'nkundleni ey'phezulu basukulelwa phansi bahlulekile ukusitshengisa indlela kusamelanga abaphathi. Hlalani phezu kwey'khali kuzobhobhoka impi ngibona umlando wobandlululo uziphinde isibili. Ngathi ephalamende kumele amabhantshi agcwala umoya. Labantu vele sebawubonile umhlaba yikho isimo somnotho masibhede kangaka bangathinteki. Iy'khwama zabo zigcwele abancwebile. Vele ibaleli mnyama uthole lidingayo kumele lisebenzise inhloso. Ngathi nokubona le bali ezinsundu kunembandela. Kanti thina sicelanga ukuzala. Nathi besifuna nisincengise kodwa nisivalela indlela yokuthi nathi simkhathi emakini. Angisakhulumi-ke ngawo amakhansela. Uma nifuna ikhundla ngiyathoba ningene indlela nendlela njengey'nkukhu ey'qeda ukuthelela ummbila nicela amavoti. Kepha uma niqeda ukuhlala kule yikhundla ninaka amaphaketheni nihambele kude njengelanga lasebusika. Amavoti wethu anisawashaya indiva ngathi nawo impilo enzima